Sanibona, ngiyanibingelela nonke la kufinyelela khona umfanekiso oqoshiwe. Impunga yesintu le umlekeleli umfokambanja. Namuhla ngizwa nginothando lokuthi ngikhulume ngesihloko esibalulekile kakhulu esithinta ukuphuphuma kwesisu kanjalo nokukhishwa kwesisu. Uzokhumbula ke ngala ngasohlangothini lokukhishwa kwesisu ukuthi kuyinto egunyaziwe nesemthethweni. Laba abayigunyaza abazange babatshela abantu ukuthi uma sebekwenzile lokho ngabe kusho ukuthini, yiziphi izinkinga abangabhekana nazo uma sebekwenzile. Namuhla ke ngifisa ukuthi ngikusikele ijikayo nakuba ngengande kakhulu ngomlomo njengebhakede ngesizathu sokuthi ngibhalile nakwincwadi entsha yami esihloko sithi amava ahlabahlosini. Kodwa ngizokutshela ukuthi lezi zinto zombili zilungiswa kanjani ngoba zehlukene indlela ekulungiswa ngazo. Njengawubona nawe ukuthi ukuphuphuma kwesisu kusuke kungeyona inhloso yalo esuke siphuphuma kuyena, kodwa ukukhishwa kwesisu kusuke kuyinhloso kuloyo osuke esikhiphile. Ake ngiqale-ke ngokuphuphuma kwesisu. Uma isisu siphuphumile, lokho kusuke kuwumshophi osuke uvelele, kuyefana nokufa okufika ungakulindele. Kuleso simo-ke kusuke kufanele ukuthi uma usutholile ukuthi isisu sakho siphuphumile, uma owesifazane noma owesilisa usutholile ukuthi othandana naye uphuphunyelwe isisu, into ekusuke kumele ukuthi niyenze, kusuke kumele ukuthi nithole imbuzi yokugeza ukuze nisuse ithunzi elimnyama lisuke limgubuzele. Kanjalo nalo osuke esikhiphile isisu, naye kusuke kubalulekile ukuthi labo bantu bobabili bagezwe, basuse ithunzi elimnyama nabo lisuke libagubuzele. Kodwa kokwabuke kuhluke ngizogcina ngabo. Uma-ke usutholile ukuthi ingane mhlambe bekubulilibuni ngemuva kokuhamba kwesikhathi, bakhona-ke abantu-ke ababathandazi noma belaphi bendabuko abakwaziyo ukubona noma ukukuhlolela. Kanjalo futhi nethongo liyakwazi ukuthi likuvezele ukuthi ingane okade uyikhulelwe bekuhlobo lwengane, bekuyumfana noma bekuyintombazane. Uma-ke sekufika isikhathi manje usubona ukuthi ingane sekufana ngabe sibelethiwe, kuke kube khona uhlelo ekwenziwa ngalo. Kukhona ihlahla elibizwa ngomthola. Le hlahla lomthola ilona elisetshenziswayo ngenkathi sekufanele ukuthi ubelethiswe wena wesifazane owaphuphunyelwa isisu, umphefumulo wayingane wasuhlala ngaphakathi esiswini. Ukhumbule phela, ingane ukwazi ukuthi uyethi igama ingakabelethwa. Ingakho kukhona lesigaba sokuthi kufanele ukuthi kube khona abantu abababelethisi abazokusiza ekuthenini ingane iqale ibelethwe kuqala. Kusetshenziswa lelo hlahla lomthola ekuyilona ngenkathi ubelethiswa elizobamba umphefumulo wengane. Uma kusubelethiwe-ke manje ngila-ke manje kube sekufanele ukuthi-ke manje ingane iqanjwe igama, iphinde futhi yembathiswe. Uma isimbathisiwe bese iyabikwa ekhaya, iphinde futhi inikezwe ukudla. Angizochaza kakhulu ngoba encwadini sikubekile kunjengoba kunjalo. Asibuyeke manje siye emuntwini osikhiphile isisu. Lo muntu okhipha isisu yena ngaphambi kokuba akulungise lokho, kuke kufanele ukuthi kuqala enze inhlambuluko kuqala phakathi kwekhaya suke ezalwa kulona ukuthi yena wakhipha isisu. Ukhumbule phela noma yinini ingane ihlala isipho esivela kumdali nasemathongweni. Yingakho kubalulekile ukuthi aqale izinhlambuluko kuqala phakathi kwegceke, akubeke lokho ukuthi yena wahlangana nomuntu kwabe sekuhlala ingane emva kwalokho isisu wasikhipha. Kungaba owesilisa noma owesifazane. Nawe owesilisa nawe kubalulekile ukuthi nawe uma uyilungisa lento uqale kwinhlambuluko kuqala, usho ukuthi wena wathi intombi yakhe ayikhipha isisu uma ukuthi yasikhipha ngenxa yakho. Ngemuva kwenhlambuluko ozabe usuyenzile yokuthi wena wakhipha isisu, okusuke sekubalulekile-ke manje ukuzicelela ushwele kuleyo ngane ekuyiyona phela owayibulala. Sikhuluma ngale ngane yakho engaphakathi esiswini. Nawe futhi kobe sekudinga futhi ukuthi-ke manje ubelethiswe kuphumele umphefumulo wengane ongaphakathi esiswini sakho, ngoba lo mphefumulo wengane uma ungeke uzukhishwe, lokho kodala ukuthi ezinye ingane ezilandelayo ezohlala okhalweni lakho angeke ziphile kahle, mhlawumbe zogcina sekuba khona izinkinga ezibhekana nazo. Nawe futhi usukwazi ukuthi uyiqambe igama, uphinde futhi uyembathise, ulandele zonke inhlelo lezi ezilandelwa umuntu osuke ephuphunyelwe isisu. Kodwa uma usikhiphile isisu kuba khona izigaba ozihambayo engeke ngazibalula. Zitholela incwadi esihloko sithi amava ahlabahlosini.